Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sesingabuyelana emendweni nihleli noLungster. Namhlanje vashela udadewethu othi-ke nawe ufisa ukushesha lakho udaba ukuthi waxoshelwana emendweni. Sabona njani? Ngiyaphila sesunjani? Siyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya. Sanibonani balaleli, igama lami nguKhethiwe Ngantshangase Empangeni kweSakamthetho. Qhamuka empangweni. Ubani uKhethiwe? uKhethiwe uyintombazane ehlezi ihlekela. Futhi ithandana neqiniso. Thanda neqiniso. Yebo. So uKhethiwe uzalwa noba? uKhethiwe ngathini mina ngizala namantombazane abafana bawu2. Kahle kahle esitweni sami bawu9. Bawu9. So esitweni esiyi1 kuphuma u9. Yebo, kuphuma u9 siyaphila sonke. Ni abafana namantombazane? Yebo. Amantombazane mangaki? Amantombazane ngoba sibawu9. Shothi Bongiwe, uTsiyo. Noma ungabasho ngamagama nibangaka amantombazane? Amantombazane sibawu7. Bawu7, abafana bawu2. Bawu2. 9 wonke. Yebo. Abafana basekugcineni? Basekugcineni bancane futhi. Ayi, Mina wabo uqala ekhaya. imbokodo. Yeah. So wena usisomdala Ngangusisi omdala. kuyo yonke le nqola le. Le nqola le. Ilandela ngemuva lababanye. Yabo uma ngingasho ukuthi lo muntu esifazane ulalela iBhayibheli lisho malithi kena zalalani nande. Angithi lisho njalo iBhayibheli lithi zalalani nande. Lisho njalo. Isho ukuthi walifundisisa lelo vesi. Awalifundisisi. So manje ke uKhethiwe ke awungixoxele umyeni wakho nahlangana aphi naye? Umyeni wami sahlangana khona la eThekwini. Yabo. Ngokuthi mina bengisebenza eJardini. Okay. Mangisebenza eJardini leli jalidi bekade kwenziwa omakhekhe omasnowballs kodwa bewafaka ezitolo. Shuthi lo bhuti ehleze ngibona kodwa angaqala ukukhuluma yabo. Okay. Yabona le ntombazane lenezi ezimeli nje. Yabo. Shuthi kuthi ngelinye ilanga athi athumela uconduct wakhe athi ucela ukuthi angimnikeze inamba yami. Okay, ubhuti wenzani? Udriver. Udriver yena. Yena balethani izinkwa zakaBB. Oh, okay. Mina ngiletha amakhekhe. Oh, okay. Hayi ngimnikeze ubhuti ke lo amthumile inamba bese sikwazi ukuthi siyaxhumana siyaxoxa. Kuze kube mina ngiyayeka eJardini ngiliyekiswa uyena phela ngoba ngitshela ukuthi uzokwazi ukuthi anginakekele nje into engiyidingayo uzokwazi ukuthi anginikeze. Hayi ngisuke ngiliyeke ijalidi ke size kuba siyahlangana naye la sihlangana khona ku Pine Town sihambe sohlala khona endlini yakhe. Indlu yakhe ayade ihlala kuyona iseMadala Farm. Oh, so immediately wapakisha into zakho hamba uhlala. Ngami ngohlala phela saqale saxoxa. Saxoxisana efonini. Isandeni ukuthi wapakisha into zakho wathali wagelile. Phela ubhuti phela ngithi siyafonelana ngithi. Yeah. Kusakhona lezi 2 minutes. Yeah. Vodacom to Vodacom. Okay. Njalo ebusuku ngifonela athi hayi sicela ukuthi bandla ntombazane ngibusisi wami ngikuthandile indlela oyiyona ngathi unomoya omuhle yabo. Ngese nami ngimbeke endaweni kuze kube kuba right. Upakisha nini kuyohlala naye? Sengipakisha phela ke ngadlulisa u2 months. Mase ngawatshela amandi yami ukuthi hayi sengiyahamba ngithola umsebenzi kwenye indawo. Girl. Yeah. So manje ke senihlala ndawonye ufika nini ukuthi usefuna ukulobola ekhaya? Ufika phela engibona phela nami indlela engenza ngayo. Ngenza ngayo endlini mehambile emsebenzini afice endlini nje ku right yonke into indlela nje ngimphefumela ngayo ukuthi mebuya ubuya konke izinto. Untshontsha umshado. Ngiyawutshontsha phela uyantshontsha umshado. Ngiyawutshontsha. So wahamba ekhaya kwakusuku njani abazali unjani injabulo? Bajabula phela abazali kakhulu nje ingane yabo ukuqala ithola ubelele ithola amalobolo. Amantombazane nangaka. Enganeni yakhe nje yokuqala nqa. Ngisho nodadewenu bajabula. Bajabula. So manje ke usungenile emshadweni ngazi usinaqala nahlala ndawonye. But manje umshado nokuhlala ndawonye kuyahluka. Kwanjani emshadweni kusungenile ubuhle bawo? Akungabona ngizothi ngoba phela emva ukuthi ahamba ayekhaya. Wabe sejika. Wathi ngoba sengihambile ngaya kini. Sekufanele ukuthi manje uthathe impahla uhambe uyohlala emakhaya eGreytown. Ayi ngaqala ke lapho ukuthi hawu ngeke kusafana phela impilo yala eThekwini yase Greytown. Yes. Ngathi mina kanjani so hamba somasihamba kwathi cha ngifuna ukuthi uhambe ohlala nabazali bami. Hawu. Ngathi mina ngobani? Wathi angithi ngikulobolele khona lokho. Wasusungijikela ke manje. Ngathi mina asiqale sithi ukulinda wathi nje cha hamba wena uyohlala ekhaya.
Ngihambe-ke ngiyohlala ekhaya kubo uyabona ngibe ngivakasha. Oh, vakashi, yeah. Ngivakasha abuye ngiphinde kodwa ngiyahamba nje inhliziyo yami ayikho la ngikhona isemuva. Semuva la Ngoba phela, kukhiphe eThekwini ngoba phela kusemafamu. emakhaya kuyathezwa kukhiwa amanzi endaweni lezi enephethu. Manje mina ingabe ngabona ukuthi ayingeke Yakulimaza manje. yangimaza. So manje-ke ngiyabona ukumuvile wakuseGreytown. Inkinga isiqala phi ngoba phela ubuvakashi. Iqala phi Inkinga inkinga? isiqala phela ngoba mina ngibuyile emakhaya ngoba phela umamezala wami ebengitshela ukuthi kufanele ngivuke ekuseni ngo-4 ngovivi ufune uma uyinkosikazi nje ekhaya noma umakoti Yeah. ufuna ethi eqambe evuka yena sekukenziwe yonke into angimenzeli amanzi ukuthi ageze ukuthi nje igceke libe clean sengibuya mhlawumbe kobeka kotheze umnyaba ususegcekeni ekuseni ngase ngamtshela ukuthi mina okungcono ngingahlala ngangibuyele emuva back ngizohlala eThekwini. So lokhu sihamba nawe soqalaza uma ekhaya. Kwenza sense futhi. Wasethi uzokuqala ukukhulumisana nobani nomama wakhe. Wakhulumisana nomama wakhe kodwa akangathandisisa kahle. Kodwa nami ngase ngamcela ngathi nami ngisafuna nami njengoba vele bengumuntu ovele ezamele esebenza. Okay, sabuya sazohlala ndawonye ke la eThekwini. Okay. Yeah. So inkinga iqala phi? Inkinga iqala phela ke bese sekufika umngani wakhe. Okay. Yebo, sefika umngani wakhe ngiyambona usisahamba naye ngithi siyaxoxa kuba mnandi angichazela ukuthi yena umuntu wakho umenzela kanje. Okay. Noma efuna into noma ehambe emsebenzini umshiya nemali engaka. Okay. Ayihambela wenza ama shopping. Nayo usisi bashadile? Bashadile. Okay, so kahle nanithi ime right nishade nonke. Nami ngibeke nami kwami ukuthi okwakho akufani. Mina eyami impilo engiphila la endlini ikanje. Ngathi shothi ngoba phela abasebenzi vele umsebenzi ofanayo. Iqala phi inkinga uye enkingeni? Inkinga phela iqala la ukuthi usisi lo uyenzelwa yena izinto kahle ngendlela. Kuyinkinga kanjani lokho kuwena ngoba phela yena wakhetha umyeni ozomenzela wena wakhetha lo. Kuyinkinga phela ngoba mina ngiyabona ukuthi ngiyazama ukumcela izinto angibikele lokho ukuthi uyabona ukuthi angisebenzi ngendlela akusebenza ngawo umngani wami. Ngeke ngikwazi uafford lezi zinto ezifuna ngoba but leyo nto leyo singazixoshisa emendweni. Phela izingixoshisa emendweni ngoba mina ngakwazi ukuthi ubhuti naye lo wengifuna naye ngenye indlela yakhe. Yabo. Kodwa simjombisela lo wami. Yabo. Siphinde sijombisele nalo sisi lo. Okay. So nina niyachitha la endlini. Siyachitha ngoba phela ukuze mina ngichithe ngikwazi ukuchitha naye. Ngathini yabo maniphuma phandle nixoxa wase nje wangibhalela nje inamba ephepheni as if like uphepha uyolahla. Yeah. Mina sengiyazi ukuthi ngoba ngiyolahla iphepha mina lelo phepha ufuna ngilithathe. So yaqhubeka kanjani ke leyo relationship eniqalayo? Yaqhubeka phela kusakuhle kusamnandi singabanjwa umuntu angithi. Indaba yaqala la yokuthi lo wesilisa lo wami athi ngicela bandla ungiboleka ifoni ngifuna ukufona ungifonise ekhaya mina anginayo airtime. Angithi phela vele ngizomnikeza ifoni angangizotshela ukuthi uzongena aphethe zonke izinto lezi. Bese ngosuku lokuqala akakhombisanga ukuthi ubonile. Wabona ngokuthi angibambe ngokuthi angifice nginaye endlini. Lo omngani wakhe. Nenzani endlini? Endlini sasesiqedile sasikwenza. Yena wase embhedeni wena womshado? Omshado. Nomngani wakhe? Nomngani wakhe. Sasesiqedile sasikwenza yena ngoba wengazi angithi. Uthe bazothi omakhelwane bayithanda indaba. Watshela omakhelwane ukuthi waphuma as if yena wathi kumina emsebenzini angithi. Yeah. Mina ngazi ukuthi usemsebenzini. Angazange ukuthi ukhona around. Yeah. And then wanibamba? Wasibamba kanjalo. Yathini indaba? Wathi le ndaba le mina ngiyazi namhlanje ngiqala namhlanje. Bengisafuna ukubona wena ukuthi umuntu onjani unesimilo esingakanani. Ngoba mhlawumbe ngangizokubuza wena bese ungithatha mhlawumbe ngalendlela ongithatha ngayo. Wathi ngibonele ke mina. Wayibuza umngani wakho uthi mngani wami ungayenza kanjani into efana nale ngikuthembile. Ngazi ukuthi mangihamba ngendaweni ezikude wena uzosala ungigadele kanti niyazi ukuthi awugadi yena. Awugadi umuzi wami wena ugade
yena qobo. Kade naye eqobo. So isinqumo sokuthi nidivorce-ke sisiqhamuka nini? Ngazama ukuthi siphela ngixolisa ngale ndlela engixolisa ngayo. Kodwa akangavumi ukwamukela lokho. Uyambona umuntu ekwenza lokho ngenhliziyo ebuhlungu. Yabo, kodwa nami ngase ngigcina sengimtshela ukuthi hayi azilimeze etsheni. Phela lo wesifazane vele wagcina etholile naye angithi. And then wenze njani-ke yena wesifazane wathatha imithwalo phela wahamba. So wasala ubhuti. Wasala ubhuti. And then wena usashadile. Mina ngishadile. Nami ngiyahamba vele la kwami angithi. Kuyaphela mina okwami naye lo umuntu wami engithandana naye. And then yakhe iplan ithini? Yaba ni plan. Yakho. Iplan yami phela mina ngazama ngendlela ngizenzise yabo. Kodwa nje ngagcina nami ngivumile i-divorce saqhubeka nalo mngani wakhe sathandana. So till today nisandawonye nomngani? Sisandawonye. Okay, there's a twist there. So nashiya imshado yenu ukuze nina nibe ndawonye. Yebo, sayishiya nje naye washiya wakhe nami ngawushiya wami. So kahle kahle waxoshwa ngala ukuze uyongena komunye. Ngihambe. Wavele ngihlule ukuyiphatha. Mina ngibe ngiyintombazana semakhaya kodwa ngithe mase ngifike eThekwini ngashintsha. Futhi iyona into ekade nginqabela ukuhlala ekhaya kubo ngifuna vele kuzokwenza amanyala la ngawenza. So lo myeni-ke owamthatha-ke kumuntu-ke injani impatho yakhe? Ngoba phela ngithi wahalela impatho. Impatho phela i-right kodwa hayi ngaleyo ndlela ngeke ifane nalo inika mngani wami. Ngoba shuthi lo usebonile ukuthi vele mina angiwumuntu vele ongalunganga. Ngikuze kuqaleni uthi uyazwana neqiniso. I-statement sakho sokuvula uthe umuntu ozwana neqiniso. Likuphi iqiniso kule nto ayenza? Alikho. Phela vele umuntu uyakwazi ukuyibeka kahle kodwa ekugcineni kwendaba uthola ukuthi cha akhamselani naye. Yeah. So ngoba-ke usunalo munye nishadile naye? Cha sikakashadi. Ngashadi. Do you think nokenishade? Ayi angiboni. Awuboni? Yeah, angiboni. Angasaboni izinye izinto azenzayo ngaphandle. Yo, angasabone manje lolu hlelo because chances are uzolibona and uyasizwa istory yasixoxa. Ucabanga uzofila kanjani? Ngicabanga ukuthi uzofila uzophatheka kabi. Ebona nomakhelwane bekubona. Ebona nomakhelwane bayangibona ukuthi shuthi le ntombazane kahle kahle vele umbhidlizi. Umbhidlizi. Ma ukuthi ke uyacela ukuthi umshade uzothini? Angeke ngikwazi ngoba phela sekuningi vele esesidlule kuona nje ngoba sisobabili kanje. Seneminyaka emingaki nobabili? Sino 2 years. 2 years. Ngoba phela ekuthandaneni kwethu sekukuningi esengikwenzile. Sixabana mina naye. Ngwafica amantombazane, ngwashaya futhi. Phinde washaya khona lapho? Ngiyawashaya phela. Lo wamshiya bekwenza lokho? Lo sisibephathi kakhulu. Cha ngisho lo uhusband wakho wamshiya? Bekwenza lokho? Bengakwenzi. Yini ade ngayenzi kuphela ukuthi akunika imali? Ukuthi angade nganginikeza imali mengicela into engabe bethi akakwazi uku-afford. Kodwa bethembekile angithi? Bethembekile lo be-afforda ngoba ngithi mangithi enze. So uthembekile kodwa mina unayo imali kodwa akathembekile. Akathembekile. Was it worth it? Kunzima. Kunzima. Yeah. Yini ungangenza kangcono? Engayenza kangcono. Ukuthi ngimshiye. Umshiye? Yeah. Yile nto efuna inhliziyo yakho le? Inhliziyo nami ngoba sengikhathele. Ukubona mohlele entweni ubona ukuthi akusavumi ngona usuyenza. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe waqhubeka wayihlala eGreytown ngaba ukho kule Nyimfenivi. Ngaba ngikho kuyona. Ngoba ngashiya umuzi phela eGreytown. Lana sihleli nje emqashweni. Ekhaya kuba ngaze ngiye. Ngicela ukhulume nomuntu wesifazane osemshadweni ohalela umshado womunye umuntu. Ungathini kuyena? Umuntu wesifazane othanda umshado womunye umuntu ngiyacela ukuthi angawufisi ngoba kunzima. Akudlalwa. Uyakhala wenza yonke uyabalisa. Umuntu akayizamile wakhe umshado. Alungisa into yakhe. Yebo. Yo. I know. Siyabonga kakhulu Khethiwe ukuthi usharishe lesi story sakho. I'm sure bengalula ukuthi ke na abantu bezwe ihlazo ukuthi uwena. Because angithi kwesisikhathi sesithi ke na sixoshwa omamezala o abayini bethu akuyibona ababhedayo. Then siphume buka la uwena umakoti obhedile. But ke siyabonga ukuthi ke ufundile emaphutheni akho. Yeah.
Siyabonga kakhulu-ke babukeli be-Black Life TV. Kwisiqephu sethu singabuyelana emendweni nasizwa-ke isitori sakhethiwe ukuthi-ke na umyeni bakithi wayewumuntu oqotho kodwa inkinga imali yayingekho. Wabalekela kulo nemali kodwa akubukho ubuqotho. So lungisa indlu yakho yakhe wenze sure ukuthi imile, ungafuni ezinye izindlu zabanye abantu. NguLungstar, nginithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Ningakhohlwa phela no EasyBet, uBlack 50. It's the Black Life TV.